Ndoda. Khumista. Ngafika epolice station ngakuthola kwenze njani? Mani kube nempazamo. Kunjani? Bani okwenze so manje? Munye ubaba khumista mani. Wakabani loyo baba? Wakabani loyo baba? Lo baba. Ngaze ngakhohlwa nesibongo sakhe ngalendlela ngishaya ngakhona. Hayi. Bani kokulandile uye lo baba? Ngizokuthumela ngakhona. Siye manje. Sabe. Yeah. Ngeke ukushaya kanje ngikhona. Malungu laphuka baba bangubani bangubani hey bengicela ningibhalise incwadi uyithumele bengicela ningibhalise incwadi Wenzeni ke makino sonje izana sikho lapho mina ngithi umbonile umfundisi Maseka mara umfundisi senzani sawa ngeke nje ngoba kanje uyaphuma la ekwami uyaphuma uthi esontweni nawe yazizwa bengiphumula athini umfundisi Maxoli kanje uyothenga so ushadile umfundisi kahle hawu baba ngicela hey manje yela ngiyahloniselelana mawuhlonipha man ngiyahlonipha manje uyibed influencer lo uye lo akashadanga lo muntu lo akanayo ingane akashadanga uthanda indaba zabantu uhlezezona nezocela amatiye la endlini ngeke ngithumselelani wenzeni ungizwile ukudumselelana orina thandana ngiyahlonipha umbambelani ashiya umakhelwane hamba makhubale ngiyathandana naye ngiyathandana uzongigolozela hayi ungeke Yeah, yo hide man, yo shit. Yo dash it on. Uhlale show mama mwana manaya. Udodo mukay man, ay man. Eh baba, etsay makati dabu chay GPV man. GPV man. Yo shit man. Ay, wasi GPV. Ay man. Yeah. Time. Okay, time. Okay. Come on. Ushayiphoyisa lomthetho. Dlamini. Hayi man. Kusebenza kanjena man. Sebenza njani? Yena man. Ushaya man Dlamini. Hey. Lamaphoyisa la Dlamini. Hayi ngithembele kuwe man awudethele man. Hawu. Yena Dlamini. Yeke. Amphathi nayi mphathi nawe na. Mtetele. Sekhona mphathi. Mtetele. Akwazi mphathi. Akwazi ubambe kwayo. Mphathi ufakazi kukhona ngese nomntana wakhe la angishaya nje bungibona ngiso mphathi. Mara abuqinanga ufakazi bakho. Abuqinanga ufakazi bami ngese nomntana wakhe silungise le ndaba. Asina inkantolo lomuntu athi akashayanga na ufakazi omunye futhi ngaphandle kwengane yakhe. Indaba mphathi ukuthengile kodwa mphathi. Uthenga nje angathanga njani ngicine kanje emthethweni. Amara mphathi into yenzayo. Akhombisi man kuba neqiniso. Hayi mphathi hayi. Dlamini. Yazi. Uyindoda Dlamini.
Kunjani kodwa esikoleni? Kanti wayengasezi wena? Jona angazi indaba nje angazi. Ngisacabanga nokuyohlala no-anti le. Ngoba siyobhala ke nesidiki. Anginandaba kuyafana mose angikafunda. Anginandaba mina nesikole ngisenandaba leso. Because Chomi maye ubaba ubhizi ushaya umama lana. Nobhuti ngapha ithemba lami beselikuye. Uyaphuza maye mina ngenze njani? Hayibo. Uthi why mina report because iGBV le? Kanjani nobhuti bese ngithembele ubhuti amese kangijikela. Ikhona i-rehab Chomi ka-government. Ubhuti angiyavuma nkosi mina ngimncane kangaka. Uzovuma nje mina ngifunde nje u-grade 9 yena afunda u-grade 12 uzovuma ukulalela mina. Yo. Ingenkulu ke le. Na vele futhi angisazibona ngiphila shame. Phela seyireport mos. Kanjani sengihlulekile ngathi kuhluleka lo uma umbona nje Lwandle. Ayi ngicela ukuyohlala kimi uhlale la ekhaya uzibonela. Angicela ukuhlala. Angifuni ukuyizama lempilo yakho. Because ngithi uzongiduduza nje usho kanjani. Angiyithandi. Hayi because usho mina azange ngisayibona nje nokuphila ngisazibona impilo. Ubhuti wami cabanga. Umlindosi ngimthembe kangaka. Vele ngangamthembi. Hawu mara sekayaphuza mayo. Kade ngamthembi vele Jona ukuthi uzocela ugrade. Hawu kanjani manje? Uyabhema nokubhema. Cabanga cocaine mfethu ayingeke hayi. Vele ngakubona lokuthi kuzoba unyawube one day. Hawu usho kanje kubhuti wami? Usho kanje kubhuti wami? Yebo. Na style like him. It's not. Azenze njani? Oba nje ngasuka ngiphaphela ngemali. Uphumela. Ngathi suka ngiphaphela nje. Ngoba wena uhlala ema-suburbs. Yes. What level? La kuliwa khona manje. Ngilale. Ulethi jini yameza. Nale phentile lo ngitshontshelele lona. Ngalize kwisijini yakho le. Yalapha. Angisho bo vele angisho bo iqoma yorotha. Ha bo iqoma yorotha. Hayi wena njoba wena uzenza uMrs Perfect with brackets. Ungiyena nejini yami yase Mr Price. Namaphento am I2 eli white ngilipile. Usho masize. Usho mapleka amatopa phansi. Anginandaba ngisho kuswela ubonga na. Hamba vele wena. Hamba wena futhi udomno uba domo wena. Hayi wena. Ngithola uthatha ukuthi uphasiswa ngothisha wena. Siyabaphatha. Yo, ngikangazi. Yo, guys, ngibona ngathi umuntu angijikele mina. Yo. Wa, Dr. 7. Ozela. Na uyashupha ubhuti wakho ngimthola ngale room la. Sosengidobhela. Kanti ke benilwelani. Asesiyeke le ngifuna umnganami. Ngiyacela ungenze ukuwa. My favor. Futhi ngiyacela ukubhala next week and manje sayabhizi neyidakamizwa la. Yabhema. Ekubhema cocaine. Konke mongabona iroom lakhe mayo hayi cha mfana. Njeke seyonkinto vele ngibonene first year aliphumile. Ngitshela ukuthi ungitshontshele nama ipots ke mina yo ngitshontshele impahla ngifuna yena manje ngimthola phi ngoba eroom lakhe akekho. Nami ngiceda kuya khona akekho azingicabanga ukuthi mpe angazi ukuthengiswa kuphi la athenga ajwayele ukuthenga khona motshonto lapha kama fish ngiyakhe. Hawu uyazi ukuthi uthengisaphi?
Uma-visto ngiyazi ngisho uthengisa yona le cocaine so bayibhema uma mina ngaze ngithi yabhema. Wona ipem. Hayi ubhema. So ngicela usize mina Nkosi yami. As I share my career is to be a social worker. So angazi ukuthi amaseka yenza sana suke kwenza kanjani manje. Imali. Kanti amaphoyisa wona lawa ngapha lawa. Akakutshelanga kanti. Phela ubaba washayileke lapho. Oh loyi. Hayi phela ungahleki. Amarasiye kahle. Ngomlanda ngokujama. Manje uhlekani ngwandile mina Ayihari mngani. cha manje uyazi ukuthi mfethu time la ngwandisi nawe uyazi yo shit yo dash it on hayi uhamba kanjani sikakashisi mfethu manje ngisithemba ukuthi isister utshela ukuthi ntshontsha izinto zakhe okay mfethu okay njengoba ngisasho mfethu ukuthi ngifuna ukutshontsha zonke izinto za time ngifuna ukuzitshontsha zonke konke kwakhe ngifuna ukutshontsha ya ngifuna ube khona mfethu ngiyakutshela mfethu Yazi mina ngishaya ithintsho. ya samshayisa khona mfethu sema mfethu